Hey, ngiyanibingelela futhi uMkhanyote TV. Ababukeli bonke ya wafethu ngishilo njalo ngathi ya ni subscribe nje, ni subscribe wafethu ku YouTube laphana and follow yabo nje. Ya Sithembiso futhi lo. Ya hey sisakhona la endaweni egamekweni nje zasejele bafethu. Hey ejele kunzima bafethu, igamekwe iningi. Yabona kunezinto engiyibonile zenzeka ejele. Ejele kunabantu abasejele ngamacala esike mhlawumbe masimanila ngaphandle noma sila ngaphandle siwabone ku TV. Labo bantu labo ejele usukuhleli nabo. Abantu othi enza icala ku TV mhlambe lelo cala mekukhulunywa ngalo ubonke ngicela umuntu waze wanehluko noma ngeke ngize ngikwazi ukuhlala umuntu onjalo. Ejele kusukuhleli nalabo bantu. Ngikhuluma mina ngabantu abenza amacala anyantisa igazi. Usukuhleli nabo ejele. Uhlala nabo endlini kanje. Uzolala khona kule ndlu alele kuyona. Yabo. Uzolala kule ndlu ekulele khona lezi inhlobo ngenhlobo zabantu. So I remember nje ngelinye ilanga ngithi ngangisahlala esi1 eWestville eBhantshini. Lapha kunomunye umfowethu laphana owangala Eastern Cape. Lo mfowethu lo ube isangoma eminyango ne. So uma isangoma eminyango sihlalile nje naye endlini, sasihlala naye endlini. Bazomkhumbula nje nabanye abafethu engangihlala nabo mhlawumbe sebela ngaphandle abamaziyo. Nomfowethu la. Lo mfowethu icala lakhe icala eladumayo kangangokuba wayebulale ingane kasisi wakhe. So mebulala ingane kasisi wakhe kuyisangoma abantu bemncane nje ngoba ngikhumbula kahle ejele yabo sihlala naye thina bela ko 24 years. Ubulala ingane sisi wakhe kanjani futhi ube isangoma ehlole enza yonke into usho abantu bamvuma ngendlela abamvume ngayo. Kwase kuba uma echaza ke nesichazela ngoba phela usehleli yabona uma wenza icala eminyango salibona ku TV kanje kuthi wenza icala nje uma usufika lapha yabona sithi kubuka ejele ku TV kanje so sisho uthi awuyeza khona mekuthi uhamba lezi inkantolo lezela eWestville besho moma inkantolo leseThekwini nje kuthi uza la uyabo ulindiwe vele uthi awuyeza noma inini ngolanga kuthi ugwetshwe ngalo so esazi ukuthi awuse B2 usese B2 yabo. So sesiyambuza ndoda usungaze lapha kuyaxoxwa ke nje masuke endlele la leyo nto unawunda ukuthi umuntu uzothi uyamxoxisa ngento uxoxa ngecala mhlawumbe uzothi awungeke ayisebenzi lonto kuyaxoxwa la phela lapha ngeke uzwe lapha isunge amandla akho nawo lapha uwagcina leminyaka ejele ngeke uzujuna namandla ejele uzobuzwa nje kahle uphendule futhi ngendlela eright uyabo. Cha mfethu awusho lecala lakho kwawaze ndothi ubulala ingane kasisi wakho yini lokuzani igazi layo lathola izicubu zayo negazi layo zatholakala phakathi endlini yakho. Ndoda wakwenzani esigodlweni sakho? Abantu ababade behlola lapho yini wawenzani yabo. Mechaza nomfowethu uthi hayi kunenyanga uyabo eyathi kuyena izowe ngoba manje abantu abesebenza kuyena bese beyingcosana yabo. Ngesikhathi eqala ehlola babe baningi abantu abeza kuyena abantu belokuzo kuhamba behla uyabo inamba yabantu abeza kuyena. So yathi lenyanga ayizomnikeza izomenzela umuthi wokuthi abantu beze bebe baningi uyabona lonto kuze kwazi nawo phela naye ukuthola ama customer kushuthi uthi yathi lenyanga ifuna ikhanda lomuntu necubu ke ithile yabona yona le ndoda yazobamba ingane kasisi ngoba kwakungathi kwakufuneka izicubu zomuntu wasekhaya yabo igazi lakhe bulala ingane wenquma khipha izicubu zayo ufaka esigodlweni sakhe lezi dobe sazoyihambisa lapha yabo. Wathatha isidumbu wosigqiba emhosheni uthi lo mhosha lo ungezansi kwakubo
uyahamba nje taxi distance and emesho ugqibe lapho ufika wagqiba washiya kanjalo ayi uthi hayi alihambisi ikhanda uma lihambisi ikhanda akusho ukuthi inyanga ithathe isebenze ngendlela uthi hayi impela bese bengena abantu kodwa ezinye izicubu besayibekile la yabo ngoba nalo phela ngesikhathi emnikeza isicubu kunemali amnika yona yabo bese ke kodwa emsethela lo muthi ke lo awufuna ukuthi lokhuza abantu kunanegazi nojeke begazi nani ngithi mina abantu bebengena siyambuza ukuthi awusho mfethu manje abantu bebengena la esigodlweni lento usukuyibeke kubona la ayinuki ini lezinto yabo othi yena no icubu lezi beyibopha faka uplastic like yabo bese ifaka kwi-defreezer ne-defreezer nje ebesendlini yakhe yabo ngoba uthi indlu yakhe la kunesikolo khona indlu ebewu4 room yabo so lelo fridge lokusha lihlala ukudla awu ifridge lihlala izinto zakhe angafuni ibole ngiyasho ngithi kunabantu abanesibindi ngoba ngitshela umfana ngikhuluma umuntu esasikhuluma naye lento thina ena 24 esegwetshini 24 years ngithi mina nangu umuntu uthi mase igqibeleke ngana abantu bangena uthi indaba yonakala ibingeke ibanjwe lento kwavele kwasuka inja yala ekhaya inja yahamba angazi ukuthi kushuthi akawumbanga washona lo mgodi inja vele yabuya yasidonsa isidumbu yazosibeka phambi komnyango inja yala ekhaya kushuthi iyabona nje ukuthi lengane iyayazi phela ukuthi ingane yase inja ayifuna into ezoyidla kusho ukuthi iyabona mithi iyabona ngithi phela ugqoke nempahla ingane iyashuthi inja phela iyakwazi ukuziphunga ukuthi yileni ingane yayidonsa phambi komnyango wathi bevula nje ekseni ayibe cabanga ngoba futhi ayithathi ingane ibeke phambi komnyango wendlu yalo yazobe endli ngaphambi kwendle enkulu uma wayo umevula nje ekseni nasi yabo uma sichazela wena lento sidine inkinga le uthi kwase kubiza umphakathi uthi luckily amaphoyisa kusho ukuthi ayebude buduze yabona umphakathi kahle washo kumjuqa straight yabo waboshwa kanjalo ke enye into eyangihlekisa ukuthi sengiyatsho ukuthi iyangihlekisa ukuthi uma isefika edele manje iboshwe enokuthi zithi awusihlolele phela uthi nje nayi boy iyakhompe uthi awukuyindoda ongazodlala la nokuhlole phela angisho ukuthi uhlola wena athi uhlole eminyango wena yabo ngicabanga icala nje yazi lo muntu if I can tell you story nje salowo muntu wagcina eshonile lapha nje akashawanga nje shuthi uma iseyichaza isitori sakhe ngathi besezidla nezicubu zabantu ezidla ukudla njengokudla yabo uyathi uthi ngisho ngithi lo muntu unesibindi lo ubezwana nomunye behlala number 3 lo mfana khona omunye obehlala number 1 abezwana naye kanje naye futhi obedla abantu ngiyawizwa lo muntu ejele uhlanga abantu abanjalo ejele uthi uhleli naye kanje ucanga ukuthi lo muntu usho ukuthi mhlawumbe nje ubona ukudla ngihleli kanje nje ubona ukuthi ukudla ngibona ukudla lo muntu yabona ukuthi inkinga edla bese badla abantu yabo ngoba nakhona lesikole nakutholakala ngicubu zale ngane kuphela ukuthi nje impilo bese angazi ngayichaza kanjani le nto but so uma echekwa lapha ukuthola ukuthi HIV positive awusho phela lezi zinto angani umzindla zihlaza noma zinjani noma nathi negazi la yabo utholakala kojeke lapha endlini yakhe naseinkambeni nani mfana 24 kwathiwa kufuneka edlele liphilisi beledliwayo uyazi I was very amazed ukuthi khona abantu akuthiwa ama dot support ejele laba ekuthiwa ama dot support basebenza esibhedlela so benza sure ukuthi abantu bama chronic babalethela amaphilisi yabo babalethela amaphilisi ukuze umuntu ahlale njalo mhlawumbe abantu abano HIV positive mhlawumbe abantu yabo nje mhlawumbe oshukela nani lawo babalethele sectioning so i-dot support yayihlale number 4 thina nomfana mina ngingade sengiphumile number 4 ngahlale number 3 number 3 ngihlala naye mina nomfana
ngiyagijima ngiya kwi-dot support yazi ngimangazwa yini njengoba ngiya kuyona ngimangazwa ukuthi uyalala too much yabo ngoba umbhedo wami ophathi nendawo akwami kanje yabo benokuthi mengibhema uyathanda ukuthi ungibhemise lapho uvela vuke ngoba esesho njalo nje ungibhemise lapha hamba ayogcama abuyela imini yonke lena ngithi mina wena uvuki nje ngihambe ngemsebenzini mina ngiyabuka ngimfica usalele hayo ndoda usalele namanje yabo ngiyakhatha akhuluma abe umuntu okhuluma kakhulu umuntu oyithulelayo nje yabo ungamphela umuntu umfana nje right phela nentombi mengamboni ngasho ukuthi hayi ingamthanda impela yabo kanti hayi mhlawumbe ngasiphenduka ukudla kwakhe asasi kodwa nje ngikutshela ukuthi uyazi ukuthi yini lemlalisa kangaka amaphilisi uwaphuza ngo-8 uwaphuza ngo-8 ufika aphuze 1 ngo-8 ebusuku aphinda aphuze elinye ngo-8 ekuseni yabona manje ayisabhali lento ukuthi wafuna ukuphuze kanye ufuna fana mhlawumbe uliphuza ngo-8 ebusuku kuphela yena uphuza ngo-8 aliphuze ngo-8 ebusuku aliphuze ngo-8 ekuseni wayewenzelani no ingqondo yakhe engathi yayisithanda ukuphambana uyabo ngoba masimbuza ithe indoda wena liphilisi ngoba yabo nje ngo-8 size siyimake lento ngo-8 ebusuku uyabuza mase kushaya uyazi ukuthi ngo-8 kusuke kudlala i-TV ekuseni uzobuza isikhathi ngabo 8 ethe bafethu ningitshela mase ku-8 nje yini lo muntu ehlezi simtshela uma ku-8 ekuseni agcine ebuzakala endlini hayibo endoda wathi usibelesele ngo-8 njalo nje kusena ufunani hayi ngisuke ngifuna ukuphuza amaphilisi asho nje kanje ngisuke ngifuna ukuphuza amaphilisi mapha amaphilisi hayi la hayibo athi umuntu olala omunye oleduze wakhe ethi nasebusuku uyawaphuza nje ucaca ukuthi efune siye kwi-dot support ke manje soyitshetshe hayibo lo muntu lo uphuza amaphilisi kabili uphuza ngo-8 uphuza washona angisazi noma wabulawa yiyona le nto ukuthi uphuza lo maphilisi noma ngoba nasebusuku phela bebuya phaphama ethuba ubonke futhi ziyamhlasela manje labantu kade badla noma kade kunjani ikhona ke inkinga enjalo so nje bafethu hayi nisubscribe ngizoqhubeka nje nezinye igameko hayi kuningi izinto ezengalo bafethu mhlawumbe ningani mangaza nisubscribe and follow Khanyakude TV ngiyabonga.